wait, wait, wait. 05 instruments. Wait. Coronavirus. Wait, coronavirus. Wait, coronavirus. Check it. Isimo sesimanzonzo sehla nesomnotho bashaya ngophotho. Stay indoors because this life is yours and you might lose it. Baphethe utshwala weda poses. Masingabulawanga icorona sobulawa ukubhoreka. Umashonisa kadlala isikweletu usazosiboleka. Kuba le lockdown isicacile icountry yateleka. Amaphoyisa namasosha lokushina yateleka. Think about the poor people who are struggling to make ends meet. Kodwa ke ngcono ngoba ingane ngeke ismith. Kodwa ke esikoleni izizoliphisa. Kade yaboneze bavalile ngithi ngizoliphisa. Bayabuza ekhaya usasebenza nje usitshele phisa. Bamisa iplug bamisa ugwayi sekuphela uthi hayi nakajika. Phela basajabula abashana sasela amabhika. Where did this COVID-19 come about unusual? What a waste of time. Eka 2020 ayikho.